Right, grade 8. Sesingena kwenye topic manje. Kodwa okufanele understand noma uqonde ngalesi siqephu esizosenza manje. Okokuthi naso sincikile kulokho ekade sikwenza. Ngakho ke akukho kwa mathematics noma nje empilweni ke into evele imele nje yona yodwa. Isihlahla sincike kumuntu nomuntu uncike esihlahleni ngoba bobabili bancike enhlabathini namanzi. Mangithi isihlahla sincike kithi ingoba isihlahla sidinga lo moya thina esiwuphefumulile esiwubiza ngokuthi it's a carbon dioxide ukuze sona siphefumule wona emini bese sidedela umoya esiwubiza ngokuthi oxygen ukuze leyo moya obizwa ngokuthi oxygen uphefumulwe yithi. So uyabona ukuthi ukushintshana kwethu nemvelo kuncikene, akekho imele yena, omunye uncike komunye ukuze aphile futhi aphile kahle. Yingakho ke nje sekukhona abantu esibabiza ngokuthi izishoshovu ze green, bakubiza ngokuthi green what? I-green planet. Umhlaba oluhlaza because bakholelwa kakhulu futhi bakhuluma iqiniso mangabe bethi asingabulawi ihlahla ngoba kuzo sithola ama-fruit, kuzo sithola umthunzi, kuzo sithola amaplanga okwakha izindlu, kuzo sithola ifurniture, kuzo kuningi esikuthola ezihlahleni njengoba nazo kukuningi ezikuthola kithi. Athi siyayizwa into engiyishoyo. So ke i-green world ibalulekile empilweni yomuntu ngoba yona yenziwa imvelo uNkulunkulu ayidalayo yesihlahla yakho konke lokhu esithi thina akuphili. Ngicela ukukutshela ke isihlahla siyaphila njengawe. Isihlahla siyaphila njengawe. Mawungakholwa ilento engikutshela yona ukuthi isihlahla siyaphila njengawe, okuthathe isihlahla sikamango mase simila umango bese lo mango uyawushaya ngetshe noma uyawusika kancane eceleni, uzobona uzokhala, uzorelease into efana nonyembezi ngoba nasi isihlahla siyaphila. Othatha upopo mawusumilile esihlahleni wena usathi uhlaza ujikjele ngetshe ushaye ngetshe ubone ukuthi uzokwenzani, uzokhala upopo because nawe uyaphila. Therefore kumele ke sazi ukuthi zonke izinto zinemtheshwana ukuze iphile ukuze isebenze. Yingakho nathi njengamanje size entweni esibiza ngokuthi laws, imithetho yama-exponent. Usuyenzile wena lento yama-laws kodwa ubungaboni ukuthi wenza yona, kodwa manje usuzobona ukuthi wenza yona buso thawu ile yanto nje mina sengikwazi ukuyenza yiyo ke lesiyenzayo. Nakho ke mangikhuluma ngama-laws ngikhuluma ngemithetho, imithetho yama-exponent ukuthi uma usebenzisa lezi number ezingama-exponent ubala ngazo yini okufanele uyiqikekele, yini okufanele uyiqikekele. Umthetho oqala ke uthi uma ngabe uneyinamba ezimbili ungadideki ke la busuthi wena yini indaba kusebenze o A B C M N and what, ungadideki phela. Khumbula sayichaza lento yama letters kwa grade 8 sathi iletter ibizwa ngokuthi it's a variable.
lokho okusho ukuthi masi isebenzisile isukimele noma iyiphenyi number ngoba yona it varies, iyashintsha. Angithi iyashintsha. Namhlanje ingamela u1, kusasa imela u2, lingakashoni isimela u7, ntambama isimela u9. Iyashintsha because of the variation. Lokho kushintsha lokho sase sithi ke ama letters kwa mathematics ama variables. Nalapha sithi uma simultiplya lezi number esingazazi ukuthi zihobani, uma nje zona angithi u-a lo uma zona zike zafana, i-answer yalapho noma umphumela walapho yiyo le number, kodwa siyibhala kanye bese kuthi okulapha phezulu sikuhlanganisa. Ake ngenze isibonelo salokho. Isibonelo salokho sithi khona manje kade ngitshela abantwana ukuthi u25 uyafana no5 times 5. Angithi nakho ke thina sesiyithola simultiplya inamba ezimbili ezifanayo. Sesenze njani ke? Sesithatha eyodwa yalezi inamba ezifanayo sibhala phansi. Ekuqaleni ke kade ngithi kuwena ke uyabala ukuthi zingaki lezi inamba ozimultiplyayo. Manje angisafuna ubale, sengifuna usebenzisa umthetho. Uthini umthetho? Umthetho uthi ma uyimultiplya zifana kuhlanganiso okuphezulu. Lalela ke. Uma ngabe ngine number ibukeka ingenalutho phezulu, ngine number ibukeka ingenalutho phezulu, kahle leyo number wena othi ayinalutho isuke inalo utho, kodwa utho ngaleso sikhathi kusuke ku1. Uma kungekho lutho nje kusuke ku1. Uma ngesiyena u1 komele bakutshela ukuthi ubani lapho. Manje ke sesiyahamba ke siyohlanganisa lo 1 weyokuqala sohlanganisa no 1 weyesibili. U1 plus 1 usezosinikeza ke yena u5, kodwa manje onjani squared. Ngicabanga ukuthi ukubonile ke lokhu kulama videos noma kulama lessons ekade siwenza before. La ebengithi khona umultiply lezi number bese uyangibalela ukuthi zona zingaki, ukuthi zingaki busu kubhala lapha phezulu. Ake siphinde senze enye iexample. Bazoyibona abantwana lento ukuthi sebeyenzile futhi ilula kamnandi kanjani. Asenzeni ke ingane zami. Ngithi mina kuwe uma ngabe une number, asithatha inumber 125. Asu multiply ke lo 125. U5 so multiply ngomunye u5, so multiply ngomunye u5. Right? Ngase ngithi mina kuwena sizosebenzisa umthetho ke manje. Umthetho uthi uma umultiply inumber ezifanayo ukuthi zingaka anginandaba. Wena uthatha lezi number ezifanayo ubhale yodwa phansi ngoba uyayimultiply. Angithi ngase ngithi kuwena kulezi number ezifanayo, lezi number ezifana okuphezulu uyakuhlanganisa wena. Ngase ngithi kule ubona ngathi akukho lutho nje khona u1 la, ubona ngathi akukho lutho nje khona u1 la, ubona ngathi akukho lutho nje khona u1 la. Uma ke lo 1 suhlanganisa nalo 1 siphinde suhlanganise nalo 1 ngempela kuzophuma u5, kodwa phezulu uzobe usunobani 3. Le i-exponential form. Umthetho wama exponent uthi uma umultiplya inumber ezifanayo you add ama exponent azo ngoba ziyafana. Kodwa buka lapha ke uma umultiplya u2
umultiplya ngo3 lezi number ayifani kodwa lapha phezulu kuno1 awukwazi ukubahlanganisa ngoba lezi number zinjani azifani ngithini azifani awukwazi ukubahlanganisa labo 1 asibenze bafana asithatha inamba yokugcina uma ngabe ngizokunikeza u27 u27 uyafana no3 uma ngizomultiply ngomunye u3 ngiphinde ngumultiply ngomunye u3 because u3 times 3 u9 times 3 u27 kodwa ngoba ngimultiplya inamba ezintathu ezifanayo ngibhala kanye bese ngithi lezi number zinani phezulu lapha ya phezulu ngabona ngathi akukho lutho wena khona u1 khona u1 bese siyabahlanganisa labo 1 mase sibahlanganisile bese siphuma no3 oyedwa kodwa labo 1 abaphezulu basakhela bani u3 lona u27 bayabona abantu ake ngikwenzele esinye isibonelo nasi sithi lesi sibonelo engizokunikeza sona uma ngino3 aba u2 phezulu ngumultiplya ngo3 aba u7 phezulu ngoba ngimultiplya izinamba ezifanayo angithi mina ngibhala kanye bese ngithatha inamba eziphezulu zona ngihlanganisa bese ngithola u3 kodwa ongakanani phezulu ono10 lokho ianswer yami yalapha ngoba lezi number engizimultiplyayo ziyafana mina ngiyabahlanganisa labayana sorry for that it should be 2 here and 9 there it should be 2 there and 9 there sorry for that ayibona indaba uhlanganisa kuphela uma umultiplya inamba ezifanayo awuhlanganisi uma umultiplya izinamba ezingafani senze umthetho olandelayo siwubiza ngolaw number 2 wona ke ngabe usebenza kanjani umthetho olandelayo na umthetho olandelayo usebenza kanje khumbula oqala bese multiplya kodwa manje umthetho number 2 uthi uma ngine number ene exponent bese ngiyidivide ngenye efana nayo ene exponent okwami ngithatha le number engiyidaba ziyafana ngibhala kanye kodwa lapha phezulu ngithatha okunye ngisuse okunye siyasusa uma sidivide siyasubtracta uma sidivide ake sikhombise lento esikhuluma ngayo asiyikhombise kuthiwa uma ngino 3 ono 2 ngudivide ngo3 ono 7 mina ngoba ngiyadivide inamba ezifanayo angiyibhale kanye le number bayangizwa abantu ukuthi ngithini bese ngithatha ephezulu ngenhla u2 ngisuse engezansi bese kusala le number 2 minus 7 uyisusa kanjani inamba enkulu kwencane na thatha uphawu lwenamba enkulu ulibhale phansi bese uthatha enkulu ususe encane kusale 5 so nakho nansi answer yami
Angiphinde ngizama ukuyichaza lento khona abantwana bezoyibambisisa. Mawudivide, umthetho wesibili uthi mawudivide, as long uma nje wena usadivide inamba ezifanayo asinacala. Asiyidivide. Uma ngino 9 o 2 ngudivide ngo9, right? Ubanike la ngiyadivide la kodwa inamba engiyidividayo ziyafana. Siyabona lokho, inamba engiyidividayo ziyafana. Kusho ukuthi le number mina ngizoyibhala kanye bese ngithatha okungaphezulu 2 ngisusa okungezansi. Ngitheke kuwena kungabonakala kungekho lutho kusuke kukhona bani u1. Bese ngithi ianswer yami yilo 9. Bese ngithi 2 minus 1 kusala u1. U1 ke akuyona into ebhalwayo. Bese sithi kanje. Awubhala u1 as an exponent. Kodwa uyawubhala u minus 1. Okay? Asiqhubeke. Uma sidivide inamba ezifanayo. Uma sidivide inamba ezifanayo, 16 divided by 4. Awu, lezi inamba ayifanike manje. Lezi inamba ayifani. Oh, sesiyabona. U16 uyafana no4 times 4 divided by 4. Kodwa lapha ngoba ngimultiply inamba ezifanayo ngibhala kanye leyo number ngoba ngimultiply inamba ezifanayo ngaphezulu ngibhale kanye. Bese ngithi ungabona kungekho lutho la, kungekho lutho la, siyabathatha sibahlanganise basinikeze u2 bese siyadivide ngalo 4 ongezansi. Bese sithi ngoba ke sidivide inamba ezifanayo sibhala kanye leyo number 4 bese sithatha ongaphezulu 2 lo sisusa ongezansi. Ungabona ngathi akukho lutho ke kusuke kukhona u1. So ianswer yami ubani u4. Bese ngiyalapha phezulu 2 minus 1 kusala u1 kodwa ku1 ngasubhali. Nansi ke ianswer yami. Ingane zami ziyashesha ukuyibona lento. Ziyashesha ukuyibona lento. Senzani kanti la? Sisebenzisa imithetho yama exponent ukubala. Anti yayizwa la sisebenzisa imithetho yama exponent ukubala. Oqala nguchazile, senguchazile nowesibili. Sengizohamba ngiyokunikeza ke izinto okufanele uzenze ngale mithetho yomibili bese ngiqhubeka neminye imithetho. Right. Grade 8 umsebenzi okumele uwenze. Khumbula njengoba ngikunikeza lo msebenzi kunemitheshwana emibili. Ngikunikeze umthetho noma ngikukhombise umthetho la omultiplier khona inamba ezifanayo. La zingafani khona uzozenza ifaneke wena. Uzozenza ifane wena. Ngikwenze ngamabomu mina ukuthi zingafani kodwa zona ziyakwazi ukwenzeka ifane. Bese uapply umthetho waleyo ndawo leyo. Nalapho futhi sidivide khona ngikunikezile inamba ziyafana ziyadividana. Zingadividani zidividana zinjalo wena khumbula umthetho mawudivide ukuthi uthini umthetho. Uzohlala phansi nobaba nomama nomngani wakho nocolleague wakho ufunda naye esikoleni nilalela ivideo niyibuka idlala nibone ukuthi ngenze kanjani bese niyahamba niyokwenza umthetho wokumultiplya inamba ezifanayo bese ningisimplifyela lokho niphinde ningenzele umthetho wokudivide inamba ezifanayo. Siya divide inamba ezifanayo senze njani ngama exponent. Siya multiply inamba ezifanayo senze njani ngama exponent. Lezi inamba engibhalela ziyenzeka ziyefana. So okwakho ukuthi ulalele bese uyabuka ukuthi senza kanjani bese uyenza nawe. Uma uhlangabezana nenkinga kulokho engiqeda ukukutshela khona
xhumana nobaba nomama nomngani wakho, nikhombisane, nifundisane, nikhumbuzisane. Emva kwalokho ningasithinta thina. Uma inkinga iyadlulela lapho siyobe sesiniphendula sinitshela ukuthi yini okufanele niyenze kanjani. Ku Facebook, ku Twitter, na ku YouTube kanjalo na ku WhatsApp. Even na ku Google you can find us. Ku page info class maths. Right, sisaqhubeka nayo imithetho yama exponent grade 8. Ekuqaleni ngikufundise emibili kwi-episode engemuva kwale. Ngikufundise last multiplier khona inamba ezifanayo ukuthi senze njani. Manje ngaphinde ngakufundisa last divider khona inamba ezifanayo. Manje ngifuna sibuke la. Nazi inamba ngaphakathi kuma brackets azifani u-A no B. Right? U-A no B. Bese bonke sibaphakamisa siba-raise ngaleya exponent leya yana. Uthini lo mthetho kahle kahle? Lo mthetho uthi mangabe usuchaziwe wena uyoba no A ngesikhathi N no M multiplier ngo B ngesikhathi N no M. Okusho ukuthi i-exponent eyabo bobabili njengoba bengafani. I-exponent eyabo bobabili njengoba bengafani. Asikubonise lokhu sisebenzisa inamba khona kuzo concretizer, kuzokwenza i-meaning, kuzokwenza into enomqondo engqondweni zethu. Uma ngineyinamba ezimbili u3 ngumultiplier ngo5 bese la phezulu ngiba no2. Asibuke ngaphakathi. Ngaphakathi kwama bracket inamba engiyimultiplyayo azifani. Athi yabona? Azifani. Uma sizosebenzisa lo mthetho lokho kusho ukuthi thina sizoba no3 kodwa u3 uzoba squared. Siphinde sithi multiplied by 5 no5 naye abe squared. Lo 2 owala, lo 2 owala. Njengoba sengenzile. Lokhu bese kusinikeza u3 times 3. Right? U3 times 3. Lokhu bese kusinikeza u times 5 times 5. Ngoba le namba phezulu isitshela ukuthi bangaki laba. Le namba phezulu isitshela ukuthi bangaki laba. Kodwa siyaba multiply. Bese sisuka lapho siba no9 la su multiplier ngo25 lapha ya. Okusinikeza ianswer yethu ezothi 9 times 5 is 45. Carry 4. 9 times 2 18 plus 4 22. Nansi ianswer yala. Nansi answer yala. Into eyenza ukuthi lo mthetho siuchaze kanje. Into eyenza ukuthi lo mthetho siuchaze kanje ukuthi you distribute i-exponent uyihlwanyela kubo bobabili njengoba ngenzile. Ngabe kusasho into efanayo yini lokho? Uma sizo multiplier ngaphakathi bese sithi square. Ake sikuhloleke lokho. Uma ngabe sino 3 su multiplier ngo5 lokho kuyosinikeza u15. Lokho nje kosinikeza u15. Lokho kosinikeza u15. Uma ke lapha phezulu sino square kusho ukuthi sino 15 times 15. Ngabe ke u15 times 15 usinikeza bani? Asikwenzeke lokho. U15 times 15, this is 25, carry 2. This one is 5 plus 2 7. 5 and 1. It's 25, carry 2. 5 7. 5 1. Mase siya add u5. Mase add la u12. Carry 1 so ufake la be u2. Bese kuphuma u225 ofanayo nalo. Okusho ukuthi uyakwazi ukuqala ngokumultiply inamba ezingaphakathi bese
uzogcina ngeexponent okanye usebenzisa umthetho njengoba unjalo iexponent iye ngaphakathi komunye nomunye ngoba kuzokwenzeka wena uhlangabezane nento enje uma ngithi kuwena x times y bese ngithi 2 bese uthi wena ianswer yala uzoqala ngokumultiply lo ube no xy bese uthi exponent 2 lokhu ku wrong lokhu yindaba ngithi ku wrong because u-x no-y awubazi ukuthi bamele ini and futhi awukwazi ukumultiplya izinto ongazazi ucabanga ukuthi wena uzothola i-answer oyaziyo angithi uyayizwa awukwazi ukumultiplya izinto ongazazi khumbula phela u-x no-y ama-letters kwi-mathematics lawa esiwabiza ngama-variables okusho ukuthi amele noma yiphi enye inamba therefore we cannot assume asikwazi ukuqagela sithi u-x no-y bayosinikeza u-xy ngoba sibazi kodwa siyakwazi ukuqagela u3 no5 because inamba lezi kuyasebenzeka yikho lokho okwenza ukuthi noma si-apply umthetho noma senza ngeyethu indlela kuyakwazi ukusinikeza ini i-answer eqondileyo ecorrect asiveze isibonelo sesibili ngawo umsebenzi ofanayo isibonelo sesibili sithi mangino 3 ngumultiplya ngo7 kodwa la bese ngiba nobani ke mina no 2 let me take 2 kusho ukuthini lokhu kusho ukuthi u2 owabo bobabili ngizoba no 3 ono 2 times 7 ono 2 u3 ono 2 sengikwenzile o3 abawu2 banginikeza u9 times o7 abawu2 banginikeza u49 mang times u49 ka9 9 times 9 is 81 carry 8 9 times 4 36 plus 8 36 plus 8 44 lokhu kusinikeza le answer lokhu okanye ngithi lo times lo kunginikeza u21 lo times lo kunginikeza u21 bese ngithi 21 square ngenye indlela kusho ukuthi 21 ku multiplier ngomunye u21 kodwa babe babili uma sengikwenzile lokho bese ngiya multiply mang multiply la ngo21 into ezokwenzekile 1 times 1 is 1 1 times 2 is 2 2 times 1 is 2 2 times 2 is 4 mase ngi-add lezi zinto u1 u4 no4 okusaphuma le answer engiyithole ngapha nakho nangapha isaphuma kusho ukuthini ke lento igcizelela ukuthi makuzinamba ngaphakathi ngiyakwazi noma futhi ngivumelekile ukuqala ngokumultiply zona qala zibe inamba eyodwa bese ngiyazi ukuthi le namba eyodwa kuthiwa ngiyiphinde ngayo kodwa ikhawu zibe ngaki zibe mbili okanye lo ngimusa kubo bonke njengoba sengenzile bese ngiyakhumbula ukuthi u3 squared no7 squared banginikeza abantu maba multiply banginikeze lokhiya that is law number 3 ake sibuke ulo number 4 sibuke ulo number 4 noma senze example ka law number 3 yokugcina uma ngino p ngumultiplier ngo-q bese ngiba no exponent o3 la angikwazi ukuthi i-answer yala u-pq ngoba u-p beno-q ama-variable kusho ukuthi bamele iy'namba ey'shintsha-shintshayo kodwa ngiyakwazi ukuthi u-p mthathu kanjalo no-q mthathu lokhu kuba yiyona answer yami yala ngoba laba bobabili angibazi ukuthi bamele obani futhi ngeke benginikeze into eqondile mangithi into engingayazi ngimultiplya ngento engingayazi ngikuthola kanjani engikwaziyo angikutholi so it's a product engaphakathi nepower siye kulo number 4
ulo number 4 wethu umi kanje. Uthi ulo number 4 uma ngine inamba ezimbili ezingafani. Yabona? Number ezimbili ezingafani. Noma ake ngithathe yodwa okwamanje. Ngine number ene power. Bese leyo power ngiraise ngenye ipower. Yabo? Ngaphakathi kwama brackets khona inamba ene exponent yayo. Bese konke lokho kuphinda kube nenye exponent futhi. Ngisho ke lama exponent angaba u10 akusho lutho. Mini answer yami ithi bhala kanye le number. Thatha lo ongaphakathi m umultiply ngalo nongaphandle n. Asikwenzeke lokho kuvumelane nesimo. Nansi lento. Uma ngabe mina ngino 5 u5 wami uno 2 bese lento ngiyifaka u3 la. Siyabona? Ukuze ngikwazi ukuthi kukangaki lento, yilento engizoyenza. Fanele ngithathe u5 lona ngaphakathi bese laba bobabili kube u2 times 3 bese ngithola ianswer yami ethi u5 lapha phezulu bese ngithola bani u6. I-answer ke le. Sengayisimplifya ukuthi o5 aba u6 banginikeza bani. O5 aba u6 banginikeza bani. Kanti lokhu mangizokwenza kanje lokhu kuzonginikeza u25 lokhu. Kodwa mangithi 25 raised to 3 ngoba lokhu kuzoba u25 raised to 3 kuzobe kusho ukuthi ngino 25 abathathu. Ngino 25 abathathu. 25 times 25 ngithola bani? Lokho engikutholile bese ngikumultiply ngo25 futhi again. Ake siboneke. U25 times 25. 25 times 25 is 25. Carry 2. 5 times 2, 10. Plus 2, 12. Bese ngiphinda futhi. Sengimultiply ngalo. 2 times 5 is 10. Carry 1. 2 times 4 is 2 times 2 is 4 plus 1 5. Okusho ukuthi nginobani? Ngino 5 no 2 no 625. Kodwa bengisenze laba kuphela. Sengizothatha lo 625 ngomultiply ngomunye u25 kuzophuma banike la. Kuzophuma inamba enkulu. Ayisiyabona? Kuzophuma inamba enkulu esizoyihlola ukuthi izoba njalo yini. Ake sikuhloleke lokhu ngoba kubalulekile ukuthi ngikwenze ngikukhombisa ukuthi kusuke kuyiqiniso mangabe kwenzeka kanjalo. Uma sikuhlola ke yilokhu okuzokwenzeka. Sithathe u625 625 so multiply ngo25 ubani answer yala. 5 times 5 is 25. Carry 2. 5 times 2 10 plus 2 12. Carry 1. 5 times 6 30 plus 1 31. Bese kuba u10. Carry 1 4 5 and 12. Lento masi add isinikeza u25 651 oku 15,625. 15,625. Ake sibukeke la sino 5 aba u6. O5 aba u6 basinikeza bani? Basinikeza bani? 5 times 5 times 5 times 5 times 5. 2 4 6. 5 times 5 is 25. Multiplied by 5 times 5 is 25. Multiplied by 5 times 5 is 25. Uyabona yini ithi lento le ile. Ayisiyibona leyo nto ile.
kodwa thina sifuna ukuprove le number le ukuthi ngempela iyafana yini nale. Angithi sifuna ukuprove ukuthi le iyafana yini nale. Sesizothatha le sifune ama prime factors. Masifuna ama prime factors senza kanje. Sifuna u15 6 25 bese su divide nge-prime factor u5 asudivide ngo5. Mas divide ngo5 la u5 ku15 ungena kathathu, u5 ku6 angene kanye, kusala u1, ku12 angene kabili, kusale u2, ku25 angene ka5. Siphinde sidivide ngo5 la ku30 angene ka6, kusala u1, ku12 angene kabili, kusale u2, ku25 angene ka5. Siphinde sidivide ngo5 la ku6 angene kanye, kusala u1, ku12 angene kabili, kusale u2, ku25 angene ka5. Siphinde sidivide ngo5 la ku12 angene kabili, kusala u2, ku25 angene ka5. Siphinde sidivide ngo5 la ku25 u5 uya ka5. Siphinde sidivide ngo5 la ku5 aye kanye. Buka ukuthi bangaki 2 4 6. So uyayibona ke le number le ukuthi iyafana exactly no 5 aba raised to power 6. Ngifuna ukuthini kuwena ngifuna ukuthi ngithi kuyafana makuzi inamba kuphuma ianswer efanayo. Ungaqala la 5 square is 25 but 25 bangaki bawu3, right? This is 25 to power 3 expanded form in an exponential form. Lokho kusinikeza u15625. Kodwa mase sifuna ama prime factors ala sifuna inamba ezolokhu ingene njalo kungasali lutho. U5 ulokhu engene njalo kungasali lutho kodwa ungena ka6, which is 5 to power 6. So ke ile imithetho yombili nawe kuzongenzela kanje. La ngizokunikeza khona isibalo sinje noma sinje haya uzo apply le mthetho. Uma sinje lo owabo bobabili kanje uqhubeke lapho okanye uqala la bese eyakanye. Uma kukanje umultiply laba ya njengoba ngenzile okanye uqala la ngaphakathi bese umultiply phezulu lapha ya nakho umultiply phezulu okanye la ngaphakathi kube u25 bese uphakamisa ka3 u25, then that will give you exactly the same answer. So manje sesiya ku to do wakho. Right now kumsebenzi wakho ke kulokho kade sikufunda ngithe kuwena sebenzisa imithetho yama exponents. Sebenzisa imithetho engikufundise yona ukuthola umphumela oyiwo. Ngase ngithi simplify. Ngenye indlela ngizama ukusho kuwena ukuthi mangithi simplify ianswer yakho ayizukugcina nje inje. Ayizukugcina inje ianswer yakho. Ubani lo usho u2 times 2. Ubani ku2 times 2 u4. Yilokho ke ngikushoyo. Mangabe ngithi simplify ayigcini kanje ianswer yakho kufanele ihambe izifike la ezobe siyenza khona inamba eziqondayo. So ke imithetho yakho uyifundile uyayiapply. Ngikukhombisile isibonelo la uneinamba ngaphakathi ukuthi uyakwazi ukumusa ngaphakathi noma uqale ngokusebenza. Ngakukhombisa umthetho la bengafani khona ukuthi yena owabo bonke. Ngakukhombisa la umultiply khona inamba ezingafani ukuthi yena owabo bonke kodwa nala abafani kodwa lo wayana wenzani lapha yana kanjalo nala ukuthi wenza kanjani. Khumbula ke inamba zangempela uyakwazi ukuyimultiply. Inamba zangempela uyakwazi ukuyimultiply bese uyathola ukuthi answer yakhona ubani. So lo msebenzi kuzowenza wena emveni kokuthi uhlale phansi nobaba nomama nabonisana wabavulela nabuka bakubukisa bakuphiso nendlebe bakulalelisa ukuze bakuncede.
kodwa mangabe kuukuthi lokhu uhlangabezane nenkinga njalo siyosithinta siyobe sesikutshela ukuthi kwenzeka kanjani. Awukhulu umsebenzi kodwa ufuna umuntu okhuthele owenzayo njengamanje ukuze uqambuya kwa grade 9 nje wena awunalo uvalo lwe mathematics ngoba ilula njengalokho okunye okuthandayo.